Ngiyanibingelela ababukeli bethu. Igama lami uSamukeliwe Ncube and this is Amathalente Neziphiwo Talk Show. Namhlanje sinesihambelo sesibili esinamathalente ahlukahlukene. Sinethalente lokugida, ukuhlabelela kanye nokushumayela. Before nginanze sinesihambelo sesanamhlanje, ngisacela ukunikhumbuza mayelana necompetition esinayo yokuwina isihlabelelo. Uma ufisa ukwazi ukuthi ungenela kanjani, ngicela uphendule ubuke ivideo yethu yokuqala yeshow. Baba Mshumayeli Nkosi, sakamukela ehlelweni lesanamhlanje. Facala uMshumayeli asichazele kabanzi mayelana nokukhula kwakhe nanokuthi ubaze kanjani noma ukuthole kanjani ubuNazaretha. Ngibonge Nkosazana nakubabukeli emakhaya. Ngibonge umbuzo ongibuza wona noma kuwumbuzo olukhuni nojulile. Kodwa ngizozama ukuthi ngikwenelise nababukeli emakhaya mhlambe bazonela. Ngicela ukuthi uNkulunkulu abe ngakimi ngoba ukukhuluma phela indaba kaShembe le oyifunayo akuyona indaba yakithi kwaNcube. Zikhona indaba zakithi kwaNcube kodwa ufuna indaba kaShembe. NgokwaNcube ke isibongo ngumshumayeli enqabeni khona eThekwini edolobheni. Ngokudabuka kwami ngidabuka eNdwedwe endaweni ekuthiwa kuseMqali eMalangeni kwesenkosi uNgcobo Chief Ngcobo. uShembe ukuthola kwami uShembe wathola abazali bami. Atholwa ngabazali bami, wathola abazali bami ngoba uShembe kuyena othola abantu. Umuntu akatholi uShembe uthola abantu. Upombela isitimela samampondo wafika nasezweni lakithi. Efikela endaweni ekuthiwa kuseHoqweni. Khona indawo ekuthiwa kuseHoqweni. Wayehamba ke uShembe njengenhlala yenza njengoba baye bawuzwe ababukeli emakhaya umlando wakhe. Wayehamba nezingane zamakhosazana, hamba ehlabelela Nkosi sikelela ubaba. Niyazi ke. Uma yahamba nje hamba esigangeni wayesethi batabami wathi niyobona lo wamuzi wakhomba umuzi wakaGumede kwaQwabe. Ogama lendoda yakhona uGobodiya. Wathi kulo wamuzi lowa asingene khona abatabami siyothandaza. Kuyagulwa kakhulu. Wayesefika bechezuka wayesekhuleka basebengena. Mabengena kunezingane zamantombazane kulomuzi ziningi. Ngithe zabafana zazila ko2 zazimbili kweyiningi zamantombazane. Kunegulayo elele phansi. Wayesengena ubaba mkhulu wathi lapha ekhaya ngiyakhuleka ngizwile kuthiwa kuyagulwa. Wayaziwa kubaba mkhulu wayebizwa ngenceke yenkosi, wayengabizwa ngoNkulunkulu, wayebizwa ngenceke yenkosi ngoba wayethi maye eqhamuka kuthiwa nayi inceke yenkosi uyahamba nje shumayela. Abese wayesekhuleka lithi ufuna ukuthandaza. Indaba ukuthandaza ke qala into ayingaziwa. Athi ngicela ukuthandaza ngithandazele lo mntwana ogulayo. Lo mntwana ogulayo umntwana wentombazane esikhulile oseganile. Ufika umnemzana walapha ekhaya akekho khona unkosikazi nezingane zamantombazane. Ufika umnemzana akekho ukhaphele izinkomo emadlelweni. Utheze ubaba mkhulu ethandazela lesi siguli wezwa kwakhuleka umnemzana umuzi. Amadoda aqala ke ma iphumile egcekeni ngisho siyibuya kusemzini wawo yayikhuleka ngoba babe nenkolelo ukuthi hayi lento esesiyiyo thina manje. Babe nenkolelo yokuthi umuzi mawusuke wakhile usuke unabanikazi bawo. Ngisho ngakuthiwa umnemzana wakhona wena ufana nomfana nomnemzana walapho ogade umuzi wabanikazi bawo. Yayithi indoda mayiphumile noma kukwayo lapha kodwa ikhuleke izwakale ikhuleke esangweni mayisibuya. Weza ubaba mkhulu lendoda isikhuleka lendoda eUqwabe uGobodiya. Yayisingene iyafika uguqile la uyathandaza siyahlabelela izingane lezi zoloti. Kwakukhona ingane kaLoti enganene zayihamba nobaba mkhulu. Zahlabelela la uyathandaza ubaba mkhulu uthandazela lentombazane. Lentombazane ngokolimi lasesontweni inkosazana iganile igane kwamaphumulo. Yayese kulotsholwa ithe mayisilotsholwa umakhelwana mumbe thizeni
wayeseba nomona ukuthi le ngane iyalotsholwa, wayeseyibizela ophathe, wayeseyinika ukudla, kanti ukudla qala abantu babedlisana kakhulu ngomuthi wediphu, idiphu lelo lokudipha inkomo, wawupoison owuxakile kuqala. Wabiza le ngane wayiphakela ukudla kanti usexove nalo poison ngoba ilotsholwe ufuna ife ingayi kuyoshada. Le nkomo egcwele esibayeni lapha ekhaya lobolele enkosazana iyagula ke manje. Wasenza lokho kubaba mkhulu. Uma eyithandazela usethi uphi ubaba wala ekhaya, sase sithi salikwazi esizala le ntombi kanye nalezi ezinye, usahambile usayokhaphela inkomo. Nangempela basebethi nange khuleka, wayesengena umnemzana umuzi, the mayifika wayese elibeka udaba ubaba umnemzana umuzi elibeka kubaba mkhulu ukuthi la sinenkinga nceke yenkosi kanje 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 kanje, njengoba kade ngihambile ngiyokhaphela lezi inkomo lobole lo muntu seyize zazala ngazi zazala kangaka, mayizala futhi zizala kanye kanye. Njengoba lo muntu efa nje enje, uma lo muntu ungase kumnqobe lokhu kufa, lezi inkomo egcwele la esibayeni ngokubona lo mquba ziyobuyela kwamaphumulo. Lo muntu uganile, ugane ezansi nomqeku kwamaphumulo. Wayesethandaza ubaba omkhulu ethandaza, wayesethi Qwabe nawe mama, le ngane mangibuka esandleni kimi ngeke isasinda, ukufa sekuyinqobile. Ngakho-ke enze nje, ngicela ubize zonke iy'ngane zakho zamantombazane. Wayeseyibiza uQwabe iy'ngane zamantombazane zonke zangena la zalapha ekhaya. Wayeseyibuka ubaba mkhulu, wathi mina ngizokwenza ukuthi le ngane mayihambe emhlabeni, ngizokwenza ukuthi ngingene kwenye yazo ihambe iyovala isikhala sikadade wabo, kuze lezi inkomo lezi ezila egcekeni zingabuyeli kwamaphumulo. Wayesesukuma ubaba mkhulu eqeda kuthandaza, ethandazela isiguli. Ziguqile lezi ngane, uthi ayiguqe ziguqe, khona encane kuyiyona yokugcina, encane kunazo zonke. Wayesevele eqonda kuyo, wayesefika eyibeka isandla ekhanda, wayesekhuluma amazwi angaziwanga muntu. Yabo ma uShembe unako ukuthi ngishehlezi namaNazaretha akhulume into engazwakali uthini. Wabeka isandla ekhanda kule nkosazana encane kunawo wonke, wakhuluma lawo mazwi angaziwanga muntu. Wayesesuka ethi sengicela ukuvalelisa, wayevalelisa njalo wayehamba. Wathi mayihamba, wathi nyemebuqamamana sasuka isidumo sekukhalwa, kanti uthe mayephuma wawuphuma umphefumulo kulo muntu. Wayesethi batabami etshela abantwana labahamba nabo, wathi batabami, wathi usudlulile umphefumulo wale ngane kade sithandazela. Zakhala lezi ngane ahamba nazo ngoba zimbonile lo mntwana ubuncane bakhe lo kade ethandazela. Wanganaka kubaba omkhulu, wayesehamba. Kwaqhubeka-ke isikhathi, kwahamba kwawubikwa la kugane khona le nkosazana, bafika basemzini wazongcwatshwa kwanjeya wadlula. Baqhubeka isikhathi, saqhubeka isikhathi, wayese umnemzana walomuzi ozala lezi ngane wayesethi inkosikazi ngelinye ilanga sekwadlula, bakhula nalabo abanani abasegcekeni. Wayesethi inkosikazi awubiza abantwana, wababiza abantwana bahlala la. Wathi khona into engifisa ukuthi nginitshele yona, uma kwenzeka ngihambe emhlabeni, ngoba nami kuzoshaya usuku lokuhamba emhlabeni, ma kwenzeka ngihambe emhlabeni kufika abantu la ngingasekho emhlabeni bakwamaphumulo bezolanda lezi inkomo egcwele lapha esibayeni, anovuma ninganqabi ngoba lezi inkomo ziyicala njengoba udade wenu nazi ahamba emhlabeni, uNkulunkulu amthathe. Base wayesethi uma wabo laba bantwana, cha Qwabe ngeke size sinqabe, kodwa kunamazwi akhulunywa inceke yenkosi eyafika lapha, yathi kuyofanele omunye walezi ngane ayogana kwamaphumulo ayovala isikhala sikadade wabo. uQwabe wayesethumela umbiko kwamaphumulo ukuthi ucela lo muntu oganwe lapha, owayeganwe lapha ekhaya
ukuba ke bezoncumisana ukuncumisana ke ukulungisa amazwi banikana amazwi njengabantu abaganiselene ukuthi kuzoqhubeka kanjani ngoba usahamba umuntu emhlabeni owayemganile akabizanga uMaphumulo kwaba uQwabe wasuka waya kaMaphumulo wafika wathi uMaphumulo mina Qwabe ngeke mina ngize ngivume ukuthi inkomo zami zoba bamkhulu zibuye lapho kaQwabe zize la kaMaphumulo wathi uQwabe ngoba yini uzele wena Khobodiya unazi intombi wayesethi ke ayike kufanele ke uze uzokhetha einganeni ekhona zami wayesethi uMaphumulo ngeke mina ngikwazi ukuza ngizokhetha ngicela ukuthi ngikhethele wena einganeni zakho ingane oyibonayo ukuthi ingeze izogana kwaMaphumulo izovala isikhala sikadade wabo wathi uQwabe ngeke mina ngize ngikwazi ukukhethela umuntu oyohlala naye impilo yakho yonke wathi uMaphumulo cha ngicela ukuthi ungikhethele wayesemthatha basebehamba beya naye kwaQwabe zaseyibizwa futhi lezi ngane zahlala la zaseyitshelwa lolu daba ukuthi nangu uMaphumulo uze ngodaba kanje kwasekujika kusuka lengane le ekuyiyona ngalesikhathi kuhamba udade wabo emhlabeni eyayincane ilinganiselwa eminyakeni elako 10 umuntu omncane ke lo semncane kwasuka lengane yaphakamisa isandla yathi lengane yayisikhulileke ngaleso sikhathi yathi lengane mina ngiyavolontiya ngizohamba ngiyogana ngibange umendo kadade wethu wayesethi uMaphumulo cha lengane le mayikhuluma kanje angikwazi mina ukuphikisana naloko ngiyayithanda vele ngingakuthokozela ukuthi lengane ngiyasemukela isiphakamiso sayo wayesisuka ke le ntombi isiya kogana kaMaphumulo iyovala isikhala sikadade wabo kanti lengane ivolontiya nje kunamazwi ngalesikhathi uzokhumbula ukuthi ngithe inceku yenkosi before iphume yasukuma yaqonda enganeni yafika kule ncane eneminyaka elako 10-11 yayibeka isandla ngithe enkulumeni yami inceku yenkosi uBhombela wakhuluma amazwi angazwanga muntu kodwa le ngane yawezwa ngoba wayebeka isandla ekhanda layo izwakala lengane isixoxela uyise nonini ukuthi into eyenza ngivolontiye ukuthi ngiye kogana ngivala isikhala sikadade wethu amazwi abekwa yilo muntu owayefike la ehamba nezingane zamantombazana wafika wathandazela udade wethu noyibanibani owashonayo sahamba kubaba mkhulu sekusela ifamily yodwa aqhubeka yonke iprocess ingane ukuthi iyavuma ukuthi iyahamba iyogana uQwabe lo kulezi inkomo ngokufike lokujabula wayesethatha inkabi yenkomo wezwa ukuthi kulowo nyaka noma kulowo nyanga ubaba mkhulu usephezulu kwentaba inhlangakazi uma le ndawo engikhuluma ngayo oqweni ayikude kangakanani nendawo enhlangakazi ngoba uyakwazi ukuhamba ngenyawo abantu baqala ke bayekwazi ukusuka ngenyawo eThekwini azawongena kwaMashu ihamba ngenyawo abafani nathi kulowo nyaka uQwabe wayesethatha inkomo wayesehamba eya enhlangakazi wafika wayikhuleka lapha emaseleni bayazi ababukeli emakhaya bangamaNazaretha nawe nkosazana uyakwazi emaseleni ngingazi ke uma uzalwe sesihamba iKenani uNkulunkulu esasabela iKenani khona indawo lapha enhlangakazi ekuthiwa isemaseleni lapha khona bekubekwa imbali khona yokuqala uma kufikwa entabeni enhlangakazi labo ufika umhlangano uqhinqe khona ungakakhuphuki ukuya phezu kwentaba wafike ubaba mkhulu uphezu kwentaba unamaNazaretha wafika uQwabe wabopha lenkomo la emaseleni wayesekhuphuka wadondubala phezu kwentaba babona ngendoda yaqhamuka izoloza ukuzoloza ke ngazi ngingakuchaza ngikuthini uqhenya uyabona nje lento eyenziwa amabhinqa uqhenya izoloza le ndoda iza babuka isimanga abantu lemuntu ohambe zoloza sagiya wase ubaba mkhulu ethumela abashumayeli bangaleso sikhathi oMshumayeli Ncube bangaleso sikhathi wayesethumela oMshumayeli Ncube bangaleso sikhathi ukuthi abaphuthuma bezwe kuleya ndoda uthithini ngoba ibonakala iphethe ngisho isihlalo kanti akekho umuntu ophethe ihawula
wasethi uze wayesebika uqwaba uthi ngize encekwini yenkosi base bemsondela. Ncebe yenkosi wafika emzini kababa nginenkinga ngigulelwa ingane kanje wasichaza sonke isitori lesi sengisichazile. Manje ngiphethe inkomo la ngizobonga ngoba into wafike wayenza wathandazela umntanami wahamba emhlabeni wathi inkomo azibuyele ekhaya kuyosuka udadewabo wengane ehambile emhlabeni ayogana khona ingane esivumile eyosibanibani igama layo eyayincane ngalesikhathi ufike lapha emzini kababa. Ngakho-ke ngithe angizosibonga lesibusiso ngisibambe ngenkabi yenkomo engihamba nayo. Wayesethi uBhombela iphi? Wayesethi lapha ezansi emaseleni. Wayesethi uBhombela leyo nkomo ithathe ubuyele nayo emzini kayihlo. Ngeke ukwazi mina ukungikhokhela. Mina ngikhokhelwa mina umuntu wasemhlabeni. Ithathe le nkomo ubuyele nayo emzini kayihlo ngoba akusiyona yakho le nkomo njengoba yalobola ingane ezalo wena akusiyona-ke yakho leyo nkomo ekayihlo ozala wena. Kusho uBhombela etshela le ndoda yakwaQwabe engugobodini ukuthi mangivela ingane mina yentombazane yenkosazana igani lotsholwa lezo nkomo kakusizona ezami ekababa ngoba le ngane njengoba ngiyizele mina kakusiyona yami ekababa wami ongizalayo. Yayisidumala le ndoda wayesethi ubaba mkhulu musa ukudumala. Uyabona le ngane evumile ukuthi ihambe iyovala isikhala sikadadewabo ngayinika isibusiso. Uma ngabe izokhumbula anoyibuza ukuthi ngalesikhathi ngiyibeka isandla ekhanda ngikhuluma ngathini mangabe isawakhumbula amazwi engawasho kuye mangabe iyingane eqaphelayo nezinaka izinto. Wathi mina ngizoziholela kuwe Qwabe enzalweni yakho ngeke mina ngiholelwe uwena. Le ngane le evumile ukuthi iyogana kamaphumulo iyovala isikhala sikadadewabo ngiyinika isibusiso sokuthi iyozala ingane ezisihlanu. Lezi ingane ezisihlanu iyozala ingane eziwu-4 zamantombazane izale umfana oyedwa. Kulezi ingane ezisihlanu ezozala mayisifike lapha kwamaphumulo kunengane eyogcina ngayo yentombazane. Le ngane yentombazane eyogcina ngayo izala lapho le ngane yentombazane eyoganela khona iyozala ingane ezoba isizukulwane ezoba amaNazaretha ezokhonza mina ekuyoba yiholo lami-ke lelo. Uyezwa? Kugana intombi. Le ntombi yovala isikhala sikadadewabo. Ubaba mkhulu uyinika isibuso ukuthi izothi uma isishadile lapha emendweni kadadewabo ebese izala ingane ezisihlanu umfana oyedwa neyintombi ezine. Kulezi ingane ezisihlanu kulezi intombi eziwu-4 kuneyokugcina eyizala ekugcineni i-last born ngolimi lesimanje. Le last born lapho iyoganela khona iyozala ingane eziyoba isizukulwane sobuNazaretha. Lezo ngane ilona holo lami engiyoholela ngazo. Uyabona uShembe akathathi ingane eyizalwa ile ngane ayibusisile eyokuvala isikhala sikadadewabo. Uthatha ingane eyizalwa ingane oyizala. Leyo ngane eyayizalayo kwaba intombi ezala mina. Uma uyilasibhona kugogo. Ugogo lo owakovala isikhala sikadadewabo. Ugogo akazamgane umkhulu wakomalume. Waya nje kogana eyovala isikhala sikadadewabo eshonile wayesefika ezala umalume no-anti abawu-3 bese kuba uma. Uma wayesegana kaNcube. UbuNazaretha kaNcube emzini more than 27. UbuNazaretha kaNcube bafika noma. Ngoba uma wagana ubaba engelona iNazaretha. Wafika wafika nenkolo kuNazaretha kithi kwaNcube. Wayesezala thina. Wazala ingane eziwu-11. Mina-ke kwethu siyefana nje lento engiyiyona mina endabeni kaShembe ngisho abafowethu engibalamayo nabafowethu abangilamayo nodadewethu siyefana nje. Yini na ubuNazaretha akubona thina into esayitholayo. UbuNazaretha sababelwa uma engakabi khona ngisho eswini. Ngicabanga ukuthi nobaba
insizwe engizalayo uNcube wayengakabi khona ngisho esiswini sikanina sabelwa ubuNazaretha. Umbuzo wakho-ke uthe ubuNazaretha ngabuthola kanjani? ubuNazaretha mina ngibutholanga ngaba nenhlanhla yokuthi uBhombela angenze ngibe inkokhelo yakhe. Mina njengoba ngisebanjeni nje lobuNazaretha kanye nabafowethu nodadewethu siyiholo likaBhombela, uBhombela eholelwa kwaQwabo. Wathi uBhombela-ke mina nginakukhokhelwa ngenkomo, mina ngiyoholela enzalweni yalowo ngane iyozala njengoba sengichazile. Ngakho-ke mina konke ngikwenzayo ebandleni lamaNazaretha angenzeli kona ukubukwa, hhayi ngoba abanye bathi noma ngenzani mhlambe ngiqinile kunjani. Lento ikimi, ikimi ngaphakathi kimi, akusiyona eyami ekaNkulunkulu. Yingakho uma ngiyenza ngiye ngijule ngiyenzisise, yingoba yenziwe uGamu, ayenziwe uSihle, yenziwa yilento le uBhombela ayithatha wayibeka kimi ngingakafiki ngisho esiswini kuma wami. Ngiyabonga. Hayi, ngathijule kakhulu le ndaba. Njengoba kuba besisichazelile ukuthi yonke lento le ayenzayo yobuNazaretha enhle kangaka ukuthi akuyona into ayenza ngoba mhlambe efuna amehlo abantu noma kukanjani, kodwa yinto azalwa nayo, into okuyena ngaphakathi. Bengingathanda ukuthi usichazele thina kanye nababukeli ukuthi kulama talent owaphiwe wona uNkulunkulu yiziphi ingqinamba engathi uhlangabezana nazo. Ngiyabonga Nkosazana. Kulama talent okhuluma ngawo uShembe lo uNkulunkulu engimkhonzayo angipha wona. Ukuwabona ngizocela ukuthi ngingangeni kakhulu lapho ngoba angeke ngisho ngithi ngiyawabona ngoba ayingcenye yobumina, ayingcenye yokukhonza kwami uShembe. Ukuphela inina enibona ukuthi lo muntu lo unethalent. Mina ngizibonela nje ingcenye yokukholwa mangihlabelela ingcenye yokukhonza uShembe. Ngoba mina mangihlabelela, one, ngiyajula, ngithatha umphefumulo wami nenhliziyo yami ngiyubhekise kuShembe. Noma ngabe kuthiwa ngiyasina noma ngakuthiwa ngiyashumayela, engqinambeni engihlangabezane nazo kulama talente ukuthi njengoba ngiyiNazaretha kunabantu abangamaNazaretha kodwa futhi abangesiwo amaNazaretha. Ungizwisise kahle lapho. Kunabantu abangamaNazaretha esinabo enkolweni kodwa futhi abangesiwo amaNazaretha. Ngoba ubuNazaretha, inkolo ubuNazaretha funa one, ikuthole nawe uyithole kuze ube nomoya wobuNazaretha. Uyabona uma ungenawo umoya wobuNazaretha uba nenkinga kubantu abafana nathi, ngoba athi menza into ugcine wena usumzonda. One, u-underline ukuthi lo muntu njengoba enza lento, njengoba lo muntu egida kanje, noma njengoba lo muntu ehlabelela, noma lo muntu njengoba eshumayela, lento uyenzela ukubukwa, ugcine usumzonda. Yilezo nkinga-ke mina engihlangabezane nazo. Umuntu agcine esengizonda, angizondela ukuthi mhlambe ngiyahlabelela, mhlambe ngiyashumayela, mhlambe ngiyagida. Ngisho emgidini-ke mina ngisine esiswini nje ey'gudini. Athi umuntu kungani lo mfana esina ey'gudini, lo mfana uqine kakhulu. Manje bakuye ukuthi makunikelwa ngihlabelele, kunabantu abanama-questions ukuthi why kwenziwa yini, ingobani, ingobani kuyilo. Agcina umuntu esengizonda kulama talent. Lezo nkinga engihlangabezana nazo ngiwanqoba kanjani na? Lezi ngqinamba ngizinqoba kanjani? Lezi ngqinamba ngizinqoba ngokuthi one, umoya mina enginawo ngaphambi kwenhliziyo, umoya enginawo awungivumeli ukuthi ngizonde umuntu. Angikwazi, kuyangehlula. Yabo uma ngike ngakubona noma ngezwa ukuthi awungifuni, ngivele mina ngibe nothando enhlizweni yami lwakho. Uyazi ukuthi ngenzelani? Ngenzela ukuthi uma ngikubona uqhamuka umoya wami mina ungathinteki. Noma sengazi ngoba uma umuntu uke weza ukuthi akakufuni, uma umbona
umoya wakho uyathinteka. Manje ngisuke ngenzela ukuthi mina-ke mangikubona umoya wami ungathinteki, ngikunqoba ngaloko nje. Mina nginezitho ey'ningi ngiyazi, kakhulukazi phakathi ebandleni. Kodwa hhayi ukuthi laba abantu abangizondayo bangizondela ukuthi khona izinto ezimbi engizenza kubo. Bangizondela lento obuza ngayo ngoba manje banembuzo ukuthi why lo? Noshembele nje obekhona nje inkosi unyazi iholi ibandla. Kunabantu abangamaNazaretha ababuza ukuthi kwenziwa yini kube uyena. Into ongeke uzukwazi ukuyigwema leyo. Ngakunqoba kanjalo namanje ngikunqoba kanjalo. Umuntu nje ngiye ngizwe ukuthi lo muntu lo ubhekene nami bese mina ngiphuma eceleni. Bisho njalo inkosi uthini. Iloko sisi. Ngiyabonga. Ubaba siyamuzwa ukuthi uthini nanokuthi uyachaza ukuthi kunabantu abamaNazaretha kodwa abangewona. Yes. Bengingathanda ukuthi usichazele mayelana besiza ngasemgidini. Ubaba sesimbone sicawini ezithintitha futhi uyaziwa ukuthi uyagida kakhulu. Bengingathanda ukwazi ukuthi yini ekuinspirishayo ekutheni ugide ngokuyimisela kangaka. Angibonge nkosazana, nakhona ngizokhuluma into ecishe ifane nesengiyishilo. Uma ngisemgidini, umgidi iphathi enkulu, ingxenye enkulu yokudumisa uNkulunkulu. Kunengilozi yomgidi. Amen. Okusho ukuthi manithi mina niye ningibone ngigida, ngiyagida kakhulu. Okusho ukuthi ingilozi yomgidi le kaShembe siyazana nayo. Mazana nayo uyabona nginemagnet. Uyibuthe wasezulwini nayo inezibuthe. Futhi siyaconnectana ngoba mina manje ngisho ngisemgidini angiwenza umgidi ngenyama. Ngisuke nginanibona inyama ngisina. Ngize ngikhale mina mangisina. Ngobani lento isegazini kimi, isemphefumulweni wami, isemzweni yami. Ngisuke ngiyenza nje ngenza into mina yakithi. Kubo kaShembe kukithi. Ngoba uShembe ma ekhuluma ngami ngingakabi khona ngishuma wayekhuluma ngabantu azobaletha yena emhlabeni babe ngamaNazaretha. Umgidi ke into esegazini kimi nje yabo make kwakhala isigubhu ngeke ngizwe umzimbuthi. Make kwakhala isigubhu nje kwakhala imbomu yini kukhala izinto zakithi. Khona izinto lezinto lento mayikhala ezinyakazayo egazini kimi ngoba umgidi usegazini kimi. Ingilozi yomgidi yinto esazanayo nayo. Angiyenzi ngenyama, ngiyenza ngomoya nkosazana. Siyamuzwa kuba uMshumayeli uyachaza ukuthi lento yobuNazaretha akuyona into ayifundiswa abantu noma yinto angakhomba umuntu ngayo. Ukhona umuntu amfundisa ukugida, ukuhlabelela noma ukushumayela. Kepha into athi mayiyenza yena ayizwe ngaphakathi kuyena. Nanike babukeli sathemba ukuthi khona lapho khona sima wenza into kaShembe ubone ukuthi lento ayifundiswanga umuntu into ekuwena ngaphakathi. So bengathanda baba uMshumayeli ukuthi asichazele ukuthi uma umnikazi wemphefumulo noma uNkulunkulu wethu unyazi lezulu uma emthuma ethi Mshumayeli akahlabelela noma efunda umbhedosho wesabatha mayethi Mshumayeli Ncube wasenqabeni ithempeli, in terms of uvalo nesisindo salokhu ukuzwa kunjani kuwena? uNkulunkulu ma engithuma ngizwa engimemeza Mshumayeli Ncube wasenqabeni ngicela enze ukuthi njengoba usuchazile njengoNkulunkulu unyazi luNkulunkulu mina ngingumuntu siyaba khona isisindo sokuthi njengoba uNkulunkulu ethi angenze lento ngizoyenza ngalendlela afuna ngayo yini noma mhlambe ngizoyona. Okokuqala lokho okufikayo. Okwesibili ufike lo mbuzo ukuthi awu uNkulunkulu njengoba ethi angenze lento kungenzeka kube ngonile indlela ngilapha ngayo ngoba kuyakwenzeka uShembe athi enza into kanti ngathini uShembe akayisweli izinto angathanda ngazo umuntu. Okwesibili uShembe akayisweli into angala ngayo umuntu. uShembe uyakwazi ukuthi akunika inkonzo noma mhlamba akuthuma kanti ufuna ukukwala khona ikhona selibekile kulento akuthuma kuyo ukuthi abolo umuntu lo ngeke ezejike la
Maka wangajika nje la ngizobe sengimbhala icala. Ngeke ke singabukhona isisindo. Uma nje ngimemeza mina ngokwami kimi. Uma nje ngimemeza ngiye ngikhulume kanye naye. Uyethi ngalesikhathi ekhuluma bese ngikhuluma kanye naye. Sengikhuluma nalomuntu ambeka kimi. Lo ngowakhe owenza izinto zakhe. Lo engesiyena wakaNcube. Okukashembe kuyingilozi yami okumshumayeli. Ngikhulume naye kanye naye ngithi Nkosi ngicela ungisize. Ungivumele ngidedele umshumayeli enze lento ocela ukuthi amenze lona ngoba nje obesuke ngimemeza nje usuke ngamemezi mina. Usuke ememeza lo muntu wakhe wakubo. Lo ambeka kimi ophila kimi. Ngeke isisindo singabi khona uvalo ke nje. Ngiye ngithi Nkosi ngicela ulisusa uvalo ngoba isikhathi esiningi uma wenza into usubanje uvalo iyonakala. Yiloko nje kungisiza. Ngiye ngithi Nkosi ngicela ungivumele ngidedele umshumayeli enze lento omcela ukuthi akayenze ngoba kimi khona mina ukhona umshumayeli. Ngeke ngikwazi ukwenza izinto mina zakwamoya. Izinto zakwamoya dinga zenziwe umshumayeli ngoba umshumayeli uyazazi mina kangizazi. Ngiyabonga. Baba, kunabantu abangamaNazaretha, abanye abangewona amaNazaretha kepha abakuthandayo indlela esenza ngayo izinto, abathanda ukugida, ukuhlabelela nokucula. Wena nje mangahle ngikubuze baba, usichazele kabanzi ngendlela owenza ngayo ukuze abantu begculiseke futhi beyithande indlela owenza ngayo ngomsebenzi wakho sokuthi unoshembe vele ezulwini. Uma wenza into kaShembe, like ukugida, like ukushumayela, like ukuhlabelela, one into kufanele uyenze. Fanele wena uzisuse esimweni sobuntu ka. Ngoba ungambona umuntu uthi mawuhlabelela noma ushumayela noma ugida kwesisikhathi athi mayibuka afike lo munye akhala. Uyazi lo muntu wenziwa yini? Wenziwa uNkulunkulu ngoba wena owenza leyo nto usukile esimweni sobuntu. Lento ake ngichaze nje bayizwe kahle ababukeli. Babona mangihlabelela amasabatha onke. Babona mangihlabelela ngivula nje isihlabelelo ngalesikhathi ngihlabelela ungizwa ngikhipha inhlavu ngihlabelele ngaloso sikhathi inhliziyo yami nemizwa yami ngisuke ngiyibeke nje ngishaka ukuthi wenzani ngishaka ukuthi usendlini noma ngoba kuyokwenzeka ngihlabelele phambi kwakhe ekhona enikelisa. Inhliziyo yami nomphefumulo wami ngisuke ngubeke kuye. Ngisuke ngikhuluma naye ngoba lezi inhlamvu ezibhalwe la kulezi zihlabelelo zifuna ukuthi mawusihlabelela uyiguqule uyiphendule ikhulume nawe. Uma uke wenze njalo wajulisa inhliziyo yakho nomphefumulo wakho automatically umuntu okulalela ngeke angafikele omunye ngoba wena ukleme uNkulunkulu ukuthi akabe phakathi kwa ngathini. Yabo ngalesikhathi ngisuke ngihlabelela ngisengidonsa mina unyazi. Ngidonsa unyazi ukuthi aluze kimi. Ingilozi yami connectane nonyazi. Ngalesikhathi ke wena usungilalele wena uzozwa wena ngenza into ejulile kanti le nto ayijuliswanga yimina. Ijuliswe uShembe ukufika kulokuhlabelele ngikwenza nokugida-ke. Mangisemgidini mina ngenze njalo. Ngelinye ilanga ngake kwakuSeptember. It was 2012. KwakuSeptember kumgidi nje evala umhlangano wesikhumbuzo senkosi inyanga yezulu. Wayesefika ezobusisa umgidi emva kababamkhulu wenhla esuthi lapha la sasinela khona injobo. Kwaqondana nokuthi ngangena kulayini ogcina ngangakagcotshwa wokugcina azosukuma abusise kuwo ngangena. Angijwayele mina ukuthi ubaba afike ezobusisa ngibe kulowo layini. Kodwa ngathi ngikulayini ngase ngifikelwa umuzwa wokuthi inkosi njoba ngisina phambi kwakho kombe ngiyokulithola yini ithuba kwelizayo wokusina phambi kwakho kanje. Ngajula mina ngakhuluma ngenhliziyo kwathi ngakusasa sengiya kuye sengiyonikela wathi wesibanibani wathi lalela ungabojula kanje mawusemgidini ngoba uma ujula kakhulu usemgidini ingilozi yomgidi iyingozi. Mako wajula kakhulu usemgidini iyaguqula ibe ikwenza ube sesimweni sokuba ngcwele bawubona abantu uwa ivele kuthatha. Buka mina ngajula mina ngakhuluma ngenhliziyo ngakhuluma naye ngenhliziyo kanti yena useyangizwa
ngoba yena uyakwazi ukufunda inhliziyo zabantu. Ngakho-ke abantu ukuze lento bayiphile kufanele lento bathi mabeyenza bajule, bangayenzeli ukubukwa. Isikhathi esiningi abantu mabenza into kaShembe umnyaza akalaza abuka abantu basebenzisa kakhulu lento bayifanisa nengoma yasemhlabeni. Umuntu enza izinto enzela ukubukwa. Lento mawuyenza kuwumthandazo. Ingakho nje uShembe ethi akuvumelekile ukuthi utshelekise ngemvunulo, ngoba imvunulo ingxenye yokukhonza, ingxenye yengubo yesonto. Manje uthatha imvunulo uyitshelekisa umuntu, ayithatha umuntu imvunulo umbone umuntu esonkile njengoba ngifake le coat nje, umbone esebeka ikhono la, esefaka ikhono la, esefaka umqhele, esebhince nodili. Imvunulo le ngibuye ngisinele ngayo uNkulunkulu. Imvunulo umphefumulo. Imvunulo uma umuntu esehambile emhlabeni, angichazi yona imvunulo, just ngiyajobelela nje. Uma umuntu esehambile emhlabeni, imvunulo uthi uShembe ithathwe idayiswe bese kuthathwa lowo mali ethengwe ngayo bese ilethwa kuShembe ukuze iwelele umnikazi wayo. Manje kuyingozi ka into ebucayi njengokutshelekisa ngemvunulo, ngoba imvunulo ingubo yomphefumulo othi mawuyifakile udumisa ngayo uNkulunkulu. Abanye ke baze bayithathe bayinike ngisho abantu abangakhona. Ngiyabonga. Siyakuzwa baba. And mothatha ukubheka indaba kaShembe ijule kakhulu. Kusukela ekuqaleni kweshow ukuze kuyofika egcineni ubaba uMshumayeli uthe ukunaba wasichazela mayelana nohambo lakho ngohambo lobuNazaretha. Siyabonga-ke baba ukuthi ukwazile ukuba nathi namhlanje nawayeka zonke izinto bekumele uzenze bezwa la kwishow yethu. Ngiyabonga kakhulu nkosazana nakubabukeli emakhaya ithuba engilitholile. Inkosi ithele umusa. Ngiyabonga. Siyabonga kuwe mbukeli nawe guest namhlanje. Siyathemba ukuthi nithokozelile uhlelo lethu ne-episode sanamhlanje. Please don't forget to like, share and subscribe. Ningakhohlwa competition yethu. Inkosi ithele umusa.